Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimanti umabuyu bambolunyu hlase ubhodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King mntanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, si popo, si. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana Kings batsumtimandi umabuyu bambolunyu hlase ubhodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hey, welcome. Lo mfana uphethe ikhaladi. So, into ekumele ngiyenze, kumele ngikwazi ukukhuluma isingisi. So namhlanje ngicabanga ukuthi le episode yobe usondela. Ayikhaladi uqobo leli. Inkinga ne? And mfethu bengingasafuni ukuthi ngenze into enamakhala phakathi because ngiba nenkinga. Ish. Shosho, my brother. Come banjani mfethu ningadina mfethu njengoba nisibone ngathi siyanilandela no besitshela usihamba sonke so Nanlo. Sister sister uyangazi umazelapha No, awusabe ngicela unibuza nje few questions bese ngiyanidedela mfethu ungadini sister indaba manje uthi yona ngilobhuti yabona wenza ukuthi umjida wakhe abone ngathi mina angimo yabona kungcono ngoba my sister yangazi so uzoyenza lento ibe simple mfethu ngicela unibuza imibuzo oza ngala mapress oshayiswa imoto lana uba igama lakho nje yami ugift showcase mina ngu King Ginger uyangazi umamazi sister wena ubani igama Nirosha oh so Nirosha yamazi uChinger so umamazi khona izinto angakutshela izona ukuthi mina ngenzani uthanda ishow yami wena mfethu yabo asho ukuthi yazi kodwa man mfethu kuningi uthanda ishow yami yabo lonto so ku show yami mina mfethu into engiyenzayo ngihlezi ngikho lapha escreenini ukuthi wena ungibuki kumele usubscribe ngicela umenze subscribe ne no khona naye izongibuka ningibuke together woza ngalana Nirosh khona singeshayiswa imoto woza mabrother ungathuki so wena nesikhathi ngakanani date 2 years. What is it that you love about your man? His personality. Oh, so wena wajwayele personality. Yeah, enokhamba umjida right. Uphatha grand futhi ne? Sure. When my brother, what is it that you love about Nirosh? ayish akangijaji yazi ngithanda lewe ngingakhona Awunjaya. Ngiranginayo hayi ngithanda lewe uthanda the way ngakhona. iswa ngimthanda Confidence engaka dog. Dog, chorisale khoa. Stop. Oh, sorry Nirosha. Yazi Nirosha mawuza was a bit confused ukuthi uzome ngikhuluma isingisi manje wayenza izinto za simple mfethu. Uyakhuluma mfethu. Showcase. So ngicela ukubuza mina ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my brother. Uthandana naye kuphela? Akekho nje umunye umuntu okhalila kuwe. Wena mfethu ukhona nomunye umuntu uyazi uthandana naye kuphela? uthandana kuphela And how's it? Sure, that's Mike, my brother. Is my neighbor down there. So that's why you see me greeting them in English. My brother, uyamncanywa ne? angikakhulu futhi kakhulu Yeah, mfethu uyazi uNirosh ukuthi mina ngenzani ke kunento engiyenza ethiwa loyalty test. Loyalty test ekushintshwana ngamafoni for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuze check ukuthi wena ufletha nabo bani abanye abantu. Akuthi wena ufletha namanye amantombazane thana nomuntu wakho kuphela. Yamuzwa yena uyakhala njalo. Ngiyamuzwa. And awuzibuza ukuthi ukhalelani? Ngiyazi ngakhalelana. Sengiyazi. Khona izokuthoka lapha. Yeah. But ke wena bhuti wami, ngicela umuphi yakhe mfethu umtshele ukuthi uyamthanda. You will never know. Maybe it's the last hug. Nirosha. Ay, yalizwa welcome usondele. Awuyalizwa lelo gama lelo. Uyakwazi ubiza igama lamuntu wakho? Nirosha. Kusuka nini madoda. You need to put it on it. Nirosha. Qashintshana ngamafoni. Ngiyamampela. Yeah, ngiyamampela. Yeah, ngiyabonga mfethu. Yeah, ngisaya sure. Kungena futhi lapha nendawo.
uyabhema sister uzanisimile uyabhema ngimile uhamba nendoda uyabhema nami uyabona Hayi. uyabona Hayi. but uyamthemba ne Hayi ngiyamthemba. so ama future plans ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe makuthi njengoba izinto zele grand uplanana ukumshaya iqanda nini abantwana ecabanga uzothona nabantwana bamhlophe njaya ubuyisa umhlaba wena mfethu athina ama plans Eish ama-plan nje ukuthi ukumshada yazi. Sure. Ungasikudala yazi ngithumela kumalume lapha ekhaya. awuthukile kodwa ngecompetition ukuthi njengoba ukhanyala Hayi. Mpumalanga sekotho ukuthi mhlambe uzoba necompetition eBhaya uzohlangana namanye amajita azama ukumconvince against you awukuthusi lokho Hayi kumthusi. uyayithemba kulomuntu Hayi ngiyasithemba kakhulu. amhlabe ngelamza kwi-forehead mfethu hlabe ngelamza kwi-forehead mfethu forehead kill hawu awuyamsaba cha kuze umuntu njaya grupaki cela ngawe mfethu cela kakhulu ngawe qale ngefoni kabafu ngathi umjito olungile yiyo le ivule atatazeli baba password ende kanje vula ho password ende kanje Hayi ivulekile. ho hayibo bamba siswami lezi nzimbo zakho hayibo bese miyawayile njanje nirosha na WhatsApp bese ngithi type la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yizo ezobe iququdo umuntu wakho okay njaya mkrenda ngithi all right guys my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis Nirosha type then say I love you abakushele nani Hayi nginiksi kabi. Bayazi ukuthi ngiphethe umuntu omuhle nje mthanda. akunamuntu yimi kuphela Nirosha nasenishesha kangaka take your time and umdlisile lo mfana delete la type uthi I miss you ufake ne heart red awutham awa entertain namantombazana Hayi kunomuntu engithandayo. Hayi ngiyabona ukuthi umuntu omuhle kanje. wenzani akunamuntu mina nomama yakhe it's me and his mom only anjayami okay khamba kahle delete lapho type uthi sex sayiqinisa sayishubisa manje sayicollaborate manje nokuqela umqhafazo kodwa nothing here so nina nithini masakuzomela uthini masakuzomela umfrefe come over shit cela ungithaphela come over lapha ngibona ukuthi baby come over yo wena nomuntu wakho okay yabo yini mfethu ayiniyathandana ke nina nju Ngithanda kakhulu. showcase nje yami into enhle leyo delete lapha type uthi money ngithanda kakhulu Kakhulu. okay ubani kitimates Kitumethu sisi wami. ngitsimbo ngena kuye okay okay ngiyabona thank you okay nakya ngitype in phuma lapho ngithaphele lapho uthi morning after pills ngiyangazi Morris sungikhohliwe yawudlala ku Facebook there's nothing good no morning after pills ukhona ku TikTok lento zeyingane awuyidlali Instagram Instagram. ukhona dango asekwi Insta okay uye ku DM ungithaphela uthi I love you mayithi no results ungitshela kukuphi edladleni emakhaya khakha Simpumalanga. Mpumalanga uyimele Mpumalanga uthami jola nomlungu qedela lapha umjolile there's nothing blank cela umnike ifoni yakhe siswami uzizwe njani njengoba ubona ukuthi lo muntu lona ukuphethe soft kanje angijabule too happy cela ngivulela ke khona naye ezojabula anama-password amade kanje nobabili nina hayi njaya mkrenda ngithi Ah, Shala. Na WhatsApp
mase ngithi type la makuvela wena la ungitshela makuvela ezinye izindlu imigodo lana ungitshela ngoba yiyele ezobe iququda umuntu wakhe ngithi ngithini yeah showcase ugcwale ngami futhi asithukile yeah type lapho uthi I love you akakushaya nje njengoba umhlophe kanje njengoba unesmile esingapheli kanje amehla akho njengoba epaquza kanje nabafethu vela wena ne hayi ubani ngifunda lelo Kagiso hayi Mpho hayi ngeke Abangani bami. ngeke pho why bathi I love you kuwena hayi Angithi bayangithanda. okay ngeke noSipho futhi imake ngicela ungidelethela la ngicela uthi come over sibone ukuthi bayavela yini bonke labo bantu because phela come over ihlofu konto ufuna ukuyisho bavela uKagiso but le uthi abangani bakho mfethu kodwa bevela kanjena mfethu ayikho right Shuthi sorry. sorry kanjani kanjani wenzeni why amajita amaningi kanje Sisemhlabeni lapho. semhlabeni ngicela ukunika ifoni yami manje uthola nganiki uyabona ukuthi ngiyathanda kanjani why ungaxolisi kunokuthi ukhulume kanjalo shuthi wena ubungamncingile my brother ukhuluma kanje ngoba lokho kwenza ukuthi ubungamncingile mawuthi uzoshwanya shuthi awuphiki awuyisoli wonke lamajita uthanda leso wami akakubona thiyo lo bhuti yeah ngoba uyazazi vele ukuthi ufihleni asami nomntana ukwenzislima ukwenzela ifavor ukujola naye wena ukwenzela ifavor ngathi ukwenzela ifavor sister Maria uyamthanda ubafu Ngiyamthanda. uthandani umfebele Ngiyakuthanda. uthandani Hey, uzothini Ufuna ukuthi hayi awuthi mihle simoya uzothini ehlisa umoya ukwenzislima wena kade ubungakuboni sonke lesikhathi Ngabe ngakubona ngisho ukuthi umuntu wami uyangithanda yazi umuntu wami mara why disrespect kanje ngento serious kanje mfethu because this is serious bese wafake namazipho banganamazipho mangigcina ukumbona last week mara wena sister Imali yahawu that's why angithi ngiyakutshela. but do you want to fix this or wena ubatla ukuqhubeka urimara sorry ungasho kanjani uthi mara sorry at least kube usebenzisa condom nalama cheat at least khona my brother ezoba on a right and nami ngiyamhlatha nami nabanye abantu azangijwayela mara mfethu ehlisa umoya uthami usazoqhubeka utshona lo muntu buka akasho ukuthi sorry Mina ngithi sorry for ini. Mina ngithi sorry. for bonke labafana lababanye hawu ngabe ubhuti ngabe bengangavelanga bengeke yeah ubenge kuyithola bezoqhubeka kwenzislima nini umithise nini umshade but still wena kwenzislima musukwati uzoyithola enye intombi yakujwayela lo wena indaba ujwayela ubafo kabi umjwayela kabi bheka uthi nokuxolisa akaxolisi miyeke awuthi be a better guy miyeke yeah mi phone yakho yakujwayela sure yakujwayela futhi asimshini la asambeni sonke asambeni yeah musulokhu umlandela uthini usale shuthi papai ubafonele ubadlale nabo yeso ungamshayi futhi miyeke mfethu yakujwayela lo athi mujola kanjani nengane ikujwayela kabi kanje mfethu yazi ngiyasho ukuthi yangithanda Hotman yazi inhliziyo yami ibuhlungu kanjani athi shuthi papai no ungafi and enye into engicasulayo ukuthi uyaza ungafi nje yami ungafi ngithanda kahle ngakhala ungabhayiziswa ile ngane ngithanda kahle ungabhayiziswa lo mntana ibala nje limhlophe akekho muhle yena yambona nje akekho muhle ububhayiziswa ibala nje yami ngiyabonga Hotman akekho muhle mfethu ngiyabonga ngahlangana nawe mara nginyanyisa le ngane ukuthi kwenza kanjani kanjena mfethu ehlisa umoya mfethu welcome asimrequestele lo mjida mfethu cha simrequestele mfethu simfaka emotweni umrequestele ya mfethu yani lapha uzokurequestela lokho uzani uhambe uyiyeke le ngane ungasayifonela yezo yeah she belongs to the streets yes she belongs King Ginger Cream Dala Cream ibuhlungu lento mfethu cause izinto mazenzeka kanje uyakhala my brother manje ukhaliswa ile ngane lengane inendaba mfethu iyasho ukuthi izoqhubana nabanye abafana onkosi shendere bobo shipopo lokho ngane kungambulala umfana sekulahle kanjena akhala manje lo mfana naye ubhongisa kwekati washo tsekeleke jola ubone take me home hey yo boom
It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake